Singuzulu. Ulibo lwamalandela. Uphunga noMageba. Ithi lapha gijima igazi lokhokho bethu. Namhlanje ukuchitheka kwegazi kuyoba umnikelo ekuveleni isihlalo nemhlabathi yokhokho. Kunjani lokho? Itulo labakwaButhelezi lokuNgusigidi inkosi uShaka kasenza ngakhona liphunzile. Kanti ke nakulokhu ngeke liphumelele. Ngoba ngeke sivume ugoba uphondo. Ngeke sivume bamuke nesicoco sethu. Sike sawuzwa umyalelo kaSigidi ukuthi owethu ukubumba ubukhosi abuyona unaphakade. Kanti ke lokho kuzobonakala ngesibindi nangobuqhawe enkundleni yempi. Impi yabawathela isikomeni ibe netwahedo manxa isibona umkhumbi wempi yodabona lesoikona sesadudula nje ngamahawu loyo mkhonto oyokusudla umuntu bayobe sebegcwala amathafa. Ah, ngaleso sikhathi yokusimemeza wethu emsikhethu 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 wemabutho sengithini igama lanodumehlezi kamenzalazi wey'ntaba zonke lapha nasezitheni ayinhle bafundile abazukulu bakwaqongi ayihlome ayihlasele kube sekusalo yedwa lowo.